I-Kaizer Chiefs ngeke ibe nabadlali abayisithupha ababalulekile emdlalweni wayo ne-TS Galaxy ngomsombuluko. Laba badlali balimele futhi abakwazi ukudlala umdlalo ngomsombuluko eMbombela Stadium eMpumalanga. I-Kaizer Chiefs ihlulwe emdlalweni wayo wokugcina ngo-2-0 ishaywa yiPolokwane City FC isendaweni yesishiyagalolunye kuligi ngamaphuzu angu-11 emidlalweni eyisishiyagalombili, kanti i-TS Galaxy inomqeqeshi omusha kanti abakaze bahlulwe kusukela eqalile, basendaweni ka-12 kuligi manje ngemuva kokuba ngasemsileni phambilini. I-Kaizer Chiefs ithe abadlali abafana no-Castin Sirino, Nkosingiphile Ngcobo no-Brandon Peterson balimele abakwazi ukudlala. Kulindeleke ukuthi abadlali abayisithupha ababalulekile okubalwa abadlali basesiswini, abadlali basemuva nonozinti balimele emidlalweni eyahlukene kodwa bazobuya amadozi. Yize beshoda ngalaba badlali kodwa i-Kaizer Chiefs iyawulungiselela umdlalo futhi iyazethemba ukuthi ngenza kahle. Bafuna ukwenza kangcono kunomdlalo wabo wokugcina lapho behlulwe khona yiPolokwane City FC. I-TS Galaxy umdlalo wayo wokugcina khona manjalo umdlalo wasemuva Ray Frostler usebuyile kumisweni kwakhe futhi angadlala.